Ongwana maqhawe aphiwe akusenjalo akusenjalo njalo Nkosi yomusa sekuzobongwa ke kuzobongwa namaqhawe akusenjalo akusenjalo njalo Nenkosi yomusa sekuzobongwa ke kuzobongwa Asibonge sishiyele. Amen. Sanibonani. Amen. Naze nabahle kabi. Amen. Amen. Siyabonga ke bakwethu. Ukuthi uNkulunkulu unithwalile ngamathongo. Nafika niphephile. Amen. Amen. Waqala. Amen. Umuzi wenu ke naye. Njengoba nikhona nabantwana bala ekhaya bakamoya. Amen. Ukuthatha uhambo phela emgwaqeni iningi izinto ezenzakalayo nemimoya. Ewu, ngathi kade ngagcina. Yazi indlela engiyithanda ngayo. Ngavele ngathola amandla mase ngifikile. Amen. Kakhulu. Kusho abantu bawuphi nje ekhaya. Nasemphakathini. Amen. Nasey'ndaweni. Kunabantu phela beza basuka ko-Cape Town, besitata Swaziland bazobe bekhona. Ngiyithanda. Amen. Ngiyithanda kakhulu noma ngingekho phakathi kwenu ngenyama kodwa ngikhona ngokukamoya. Amen. Lapha ke yiwo lo muzi wenu lo usekukhanyeni la ekhaya. Amen. Igama lawo ngaliqamba le Egoli ngiyalazi. Amen. Nginomndeni wami-ke la, ngoba nibona nje awuphelele. Khona abangekho, abanye basemsebenzini, abanye umama ukhona-ke usemdala, usebuthakathaka naye, iminyaka isihambile. Nange ekamerweni ngale umama mncane lo, lo sinaye. Ibona esisababekelwe uNkulunkulu namathongo la siya khona siyobuza, bese kuba-ke zinsizwa zami lezi ney'bona zekhaya, mfowethu loya ngiyabazi kudadewethu ngayedwa-ke khona omunye sesisele nabo-ke. Siyabonga nje uma senikhona lapha kwaXaba. Eyi, angazi ngingathini phela, nina seningodadewethu, ningabafowethu. Amen. Ngaphandle kwenu angilutho. Amen. Ngiyanithanda nje. Mangaveza inhliziyo yami mhlawumbe ngabona ukuthi ngimthanda kanjani. Lezo madoda asenqabeni. Amen. Amen. Ngiyangizwa. Amen. Angimthandi ngoba phela ngisitabane. Ngimthanda nje ngokukamoya ngoba phela nomndeni nami. Amen. La ekhaya kade ke sanibukela. Sanibukela isilwane inkomo. Niyazi nani nakhipha inkomo sekusekhaya lenu la. Nisithandazise. Nami kulokhu ebenikubona lapha eGoli. Angithi nangibona ngimuhle kanjani. Amen. Akithi umuntu mayebusiswa uyahamba ayobonga lapha athola khona umuntu. Manje-ke nami-ke ngathola la ekhaya ke. Ukuthola-ke ukuthi ngiye emsamo ngiyokhuluma namathongo. Manje-ke nami ngoba nibona ngifake lokhu nje isiphandla lesi ilapho engibusiswa khona. Amen. Manje-ke nakulokhu ebengizwa lokho akungekho right kusukela eThekwini kukhona isimo kukhona isimo ngikade nizwa ngibe ngathi ngiyakhohlakhohlela kancane, sekuncede nje ukufika la ekhaya, hhayi angisezwa lutho nje. Amen. Kusho ukuthi khona-ke izinto-ke ezinye ey'dinga umsamo wasekhaya ngoba bengingakhwehleli kakhulu bekuthi nje kancane, kodwa hhayi uNkulunkulu nabala ekhaya sebengibhekile ngaba ngconywana, ngangcono, hayi ngconywana. Amen. Hayi akukho lutho-ke. Laba abanye osisi naba abanye nangu nomakoti wami phela engihlale ngishumayela ngaso. Ngambona emfishane, ingqondo inde kakhulu. Akamncane njalo. Abanye bathi ingane. Yazi ukuthi akekho omunye uye kuphela. Angijoli phela. Ngaphuma emanyaleni. Kuyaphunywa phela emanyaleni ukuze into ikhanye. Uyena kuphela. Owathelwa ngenyongo la ekhaya. Wangeniswa emathongweni ala ekhaya. Isimahlamahla sami. Amen. My honey. My fohlo fohlo. Amanye amadoda ajuluka amanzi. Wathi ukusho kanjalo unkosikazi. Wagcina ukusho kanjalo unkosikazi ukuthi hayi khona abangasalazi leli gama la. Elithi my sweetheart. Noma ungabuza umama Zibuku yokutshela. Ngiyadlala ba. Uyalithola wena kubabazi. Siyabonga bakwethu kakhulu. Siyabonga nangu nomamncane ukhona. Nkosi yami seyebadala. Umfowethu loya ngoba nimbona nje lo lapha wakwenye indlu. Kodwa siyinto eyodwa, into eyodwa. Uhlukenwe nje. Ngokwezindlu kodwa siyigazi elilodwa. Bese kuba omagama enibabonayo ke namhlanje. Uyabona nje ngithe ngifuna ukumqeda ngiyomenza ukuthi abe aphathe umnikelo esontweni. Ugcine ngevumile ngoba ngibona nje ubese ngicela isudu nesudu. Niyazi lapha ngale lapha lalikhona hlala uyazi iya lapha cha awuna sikaqedi nawe ngoba uzilo afuna isudu angimthwalele isudu ke singamakali basenimbona seqoqa umnikelo. Amen. Ngesonto leli siyabonga. Akodwa kungalunga. Akuyolunga. Hayi siyabonga nabo laba abafana bami lapha bonke niyababona bahle. Oleko lapha insizwa zami lezi. Amen. Zonke bonke naba nomakhelwane lapha. Bakhona lapha. Nanaba banye lapha uRosi lona uRozana. Amen. Siyabonga. Bazonikhombisa ke konke nangu nomama ukhona. Oh, Nkosi yezulu nomhlaba siyabonga. Umusa wakho baba awufani nowabantu. Siyabonga baba. Ngiyabonga Nkosi ukuhola abantwana bakho ubalondoloza emgwaqeni bafika bephephile leli khaya. Umusa wakho umi phakathi. Jehova. Sebengenile ke bobaba nawe baba la ukhona nani bogogo amasondo nokhokho uMangweni. Ngababika-ke bamukeleni ngiyazi ukuthi nikhona bamukeleni. Kukho konke manje babona emagcekeni ala ekhaya nibe nayo nibabusise ngey'busiso zonke benze bazizwe besekhaya. Lihle izulu awu ikhaya labangcwele lapho abangcwele beyophumla khona. Lihle izulu, lihle izulu, izulu ikhaya labangcwele, abangcwele lapho abangcwele beyophumla khona. Lihle izulu, lihle izulu, izulu ikhaya labangcwele, lapho lapho abangcwele beyophumla khona. Lihle izulu, lihle izulu, izulu ikhaya labangcwele, abangcwele lapho abangcwele beyophumla khona. Wababiza bonkushwabada Enashaba, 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 esizukulwane sakho. Enashaba, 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 esizukulwane sakho. Enashaba, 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 esizukulwane sakho. Anikhombise. Amen. Ngakhululeka banikhombise. Amen.